Igama lami mina Nosihle waKaMkhize. Into engilethe lana khona into engifisa ukuthi ngidlulise ngima. Thandana nobaba. Ngithandana nobaba umyeni kama owami ubaba ke akasekho emhlabeni. So nginesifiso sokuthi ngidlulise kuyena lento because sengikhathele ukufihla. Ubaba wakho ngempela noma mhlambe nje stepfather? Stepfather. Hayi wena. Maningi amadoda ngaphandle ngayitholeleyo. Yeah. Stepfather bese ngathembi nje ukuthi uma uyangizala ngempela. Silokho singincoma sithi ngimuhle. Silokho sisho ukuthi ke siyangithanda yena ngaqala ngatshela ukuthi ngivingulo njengokuthi ubaba. Kwaya ke imali kwezinye ikhathi nganginikezwa stepfather. Ngiyamthanda nje manje nami uyangijabulisa nje bekujabulisa. Hayibo lengane Nkosi yami. Wena Sihle uphilile kahle khanda? Kakhulu. Wawuzombona apho kuba ngifikanga naye lapha ekhaya. Ngibonga wena ke futhi lapha. Ngibonga wena. Ngibingelele babukeli bevumani film lo khulumayo uvumani walile kwamhlaba yalengana awuswaneni madoda phansi le emanguzi kwakhuphala Mbiwe egcekeni kodwa ke asikho lapho njengamanje sinosisi la othi wasivakashela siswami kade usihlupha ufuna ukukhuluma indaba yakho but ke babukeli ngenxa ukuthi nibaningi enidinga usizo sikwazi ukuni-attenda nonke ngesikhathi esisodwa siswami ungatshela umbukeli njengamanje ebukele lapha ukuthi yini namhlanje ofisa ukuthi sikusize ngayo noma yini ofuna nje ukuthi uyikhiphe namhlanje. Igama lami mina Nosihle waKaMkhize. Into engilethe lana khona into engifisa ukuthi ngidlulise ngima. Thandana nobaba. Ngithandana nobaba umyeni kama owami ubaba ke akasekho emhlabeni. So nginesifiso sokuthi ngidlulise kuyena lento because sengikhathele ukufihla. Uthandana nobaba umyeni kama wakho ubaba wakho ngempela noma mhlambe nje stepfather? Stepfather. Hayi wena. Yebo. Babukeli. Siswami manje awusho nje senesikhathi singakanani nithandana? Sesinesikhathi eside ikho nje sengize ngathi angize la. Isiphelile iminyaka emithathu manje sibambisene nobaba. Iminyaka emithathu? Yebo. Umama akakaze anibambe nje akaze asola? Angeke ngisho ukuthi akakaze asole kodwa akakaze asibamba akakaze enze into ekhombisa ukuthi usesibambile ingakho ngize la ukuthi ningidalule. Yo. My sister manje iqala kanjani lento? Kufika kanjani ukuthi uzuthandane ne-stepfather sakho ngoba phela indoda kamama wakho? Futhi ngiyacabanga ukuthi nje nawe umbuka ngaleyo ndlela leyo. Ubaba bengimthatha njengobaba since ngingenawo ubaba so bengimbuka nje njengomuntu obaba mina. Kodwa uma lobo ngaba khona angikaze ngicabanga ukuthi ngempela uma wami lo uyangizala indlela engihlukumeza ngayo. Sithi nje ngisakhula ngisafunda esikoleni wehlala ethi ngimdala izinto kumele ngizenzele uma wenganginikezi lutho. So umuntu obengisiza ngaloso sikhathi uma bengike ngilale futhi mina ngingadlili uma enganginikile ukudla. Umuntu obengisiza uyena ubaba stepfather. So ubaba ungisize wangisiza ngaze ngabona ukuthi ngikhulile ngempela so ngingangena ebudlelwaneni nobaba. Saqala kanjalo ke lokho ngisiza. Waze kwaba khona imizwa evukayo ke. Manje akubanga khona ukuthuka nje mhlawumbe uqala ukuthandana nawe baba? Akuzange kube khona. Akuzange kube khona ukuthi ngithuke. Akuzange kuze kube khona. South Africa niyabona ukuthi izwe liyaphenduka futhi kuyanyukela kunokuthi kunyukele abanye bathi kuyehlela. My sister yini edala ukuthi ungathuki?
into edala ukuthi ngingathuki ngoba ever since ngaba khona le emhlabeni umuntu obenginikeza uthando into ewuthando nje ngiyazi ngayo ubaba stepfather sami so why bengengithande yena bengingabuye ngithande ba as for uma maningi amadoda ngaphandle ngayitholeleyo yeah. So mama mangathi hlukana ngoba umyeni wakhe manje basathandana ne? Ngeke ngize ngikwazi wakwazi nje ukuthi ahlukane nobaba. Ubaba athola lo amtholile uzokwazi futhi ukuthi aphinde ahlukane nalo amtholile aphinde athole umuntu. Babe bangeni nobaba? Ubaba wangiphika noma ke yena esashona wakwazi kodwa vele wengiphikile. So noma izinto ezinye ebenganginikeza zona bethi angihambe ngiyobheka ubaba emathuneni. Ngiyocela kuyena izinto. So bahlukana nje kanjalo wesana ngiyacabanga ukuthi usabesana loyo engane ukuthi bahlukana nobaba. South Africa my sister ngiyaxolisa ukuzwa lokho kodwa ke kuzolunga kuthiwa okungakubulali kuzokuqinisa kuzolunga and ngiyazibuza ukuthi ingane yakho South Africa ephuma emathunjini yakho ephuma kuwena ungayihlukumeza kanjani ngenxa yomuntu nje ohlangane naye nje ngoba phela kuyafana noigazi lakho uyangibona uyena ngabe uyakuvikela uyena ngabe uyakukhusela buka manje sekuze kufika ukuthi uthandana ne stepfather uma mina ubenganginingi ngisho 20 rand nje lo ubevele ethi angihambe ngizame ngaphandle kumfazi manje ngikhulile khona la kwathi khona silungiselele nabangani bami siyikhipha nalapho ngangibona nje kuyithuba elihle lokuthi ngikhulule nje umqondo wami ngiphume kulesihogo lesibe ngihlala kusona uma ngalelo langa wangithela u20 litha wonke wamanzi ekseni kwakuyisekuseni and kwakuwojuni ojuni kusuke kulelu qweqo nje ngaphansi kusuke kunenkungu enye ma ngithela ngamanzi ngahamba ngayongena ekamereni ngayivalela ekamereni ngakhala ngasizwe isona stepfather futhi lapho sangikhulumela sathi akangamuhle ukungihlukumeza kanjena stepfather bese ngathembi nje ukuthi uma uyangizala ngempela silokho singincoma sithi umuhle silokho sisho ukuthi ke siyangithanda nami ngaqala ngatshela ukuthi ngingubo njengokuthi ubaba kwayakhe imali kwezinye ikhathi nganginikezwe stepfather nakhona umama ebonile masenginika wekhuluma athi mdala lo muntu lona uyamduda kufuze ngabuya ngaphandle ubona umhlaba ayizamela umfazi omdala lo ubaba eloke ethi angamnaki umana okwaza wagcina ethena ucela ukuthi abo baba ngimina ngamtshela ukuthi vele ubaba nje ilapha asho khona ukuthi ucela ukuthi ngibe unkosikazi wakhe omuhle uzongiphatha kahle uzongisusa kule mpilo le ngiphilayo nami ngavuma ke bengakaze nje mhlambe asho something mhlambe akuncome ezinye izinto ubena ukungincoma athi ngime kahle ngiheri nje ngiyathandeka bake bangincome nje abafana la ngaphandle hayi wena hey obaba benzuku zokugcina South Africa niyabona ukuthi ngempela ungahlukumeza ingane uyiphathe kabi kanti usathanda uzosebenzisa lelo thubu ukuthi ingane ayicathamele hayi wena azikho mhlawumbe izinto awayekade mhlawumbe ekuthengele zona izinto enganginazo nje mina vele ngangizithengele uyena stepfather uma akaze angenzele lutho lokho ngaba khona nje mina lemhlabeni ngisho iphendi vele uma akulutho yonke into enginayo mina vele bengiyithengelwe stepfather nakhona akhuluma abuza ukuthi ngiyithathele manje wawuthi uyithathe kuwena mhlambe wayengakushayi ngaleyo nto mhlambe egcine ngangibuye ngimtshele phela ukuthi hayi nohlala uthi angiyozama nami ngizamile lezi zinto la ngizame khona hayi nohlala uthi ngumfazi omdala sithe sakhuluma kanjalo nobaba engincoma ukuthi ngimuhle ecela ukuthi ke ngibe unkosikazi wakhe angikwazanga ukuthi ngimphendule ngaloso sikhathi ngase ngicela ukuthi sibuye sikhulume
ngoba uma usengabuya nomnini mhlawumbe singakhuluma kahle kusasa ngoba ngakusasa uma wezoya emsebenzini ngakusasa kuma wangaya emsebenzini angisazanga ngesizathu sokuthi indaba engayanga emsebenzini umyeni wakhe ngaleso sikhathi wengekho so ngithe stepfather yebo ngitheme ngicheck efonini ngathola uWhatsApp wase stepfather nayo leyo phone leyo ngayithengelwa isona stepfather. Hayi wena awumeke inhloboni yefoni iVivo. Okay. Ngasengele isona stepfather satha sihlangane eAlbany eThekwini ehotel. Ngafika ehotel ngithema ngifike ehotela ke ngakhipha ifoni ke ngamWhatsApp ubaba wangitshela ukuthi angize room number 4. Hayi nganyuka ke nami ngahamba ngaya room number 4. Mangivula nje eminyango ngakhangwa ubunye nje ubuhle imbali zayichithiwe phansi. Hayi wena no chocolate manginyukele embhedeni kunembali ezazakhulava imbali ezibovu. Lapho ke kunewasha ngikhuluma nami ngaliphi iwasha namawashi lawa aqindukayo. Iwashi la 2000 ngisanalo namanje futhi lelo washi necklace. Ubaba ilapho ke asho khona ukuthi ke konke lokho engikubona la okwami ukwenzele mina. Ilapho engabona khona ukuthi ubaba ngithanda okwangempela. Bengibona vele ukuthi uyangithanda kodwa lapho ngabona khona ukuthi konke lokho akwenzile i-effort yakhe engake elungisa lela room elungisela mina. Ngabona khona ukuthi nami igcineni ngitholile ukuthanda. Ubalekile. Ngayibona ngibaleke kakhulu. So ubaba umuntu onjani? Umuntu odinana osoft? Umuntu osoft ngoba angikaze ngimuzwe ethethisa uma ngalendlela leyo ukuthi ngize ngithuke. Umuntu nje oright uneminyaka o40. Manje ke nobaba senike nalala. Ngabo lobo busuku lobo basehotel. Awubuyanga ekhaya ngalolu suku? Ngizange ngize ngibuye ekhaya ngalolu suku. Sahlala nje usuku lonke sahamba ngakusasa. Nakhona ubaba wahamba kuqala. Mina ngingalandela khona uma engekaza asona. Manje awuthukanga nje ukuthi ima ke awuthukanga ngalolu suku? Kwakusuku lami lokuqala phela ngoba ngangivirgin. Kodwa akuzange kube khona ukuthuka lokho ukuthi ngiyayisona. Kwabe ukuthuka nje ukuthi lento le engizoyenza ngiyayiqala. Hayi wena. Vele uma wesenako ukusho ukuthi ngumfazi mina vele ngibafanele ngilala nabafana. So kwangayona into engithusa kakhulu ngoba vele lawo magama ayesekuhlumezile. Ayesengihlumezile. Istepfather sinangaki? Sina 40. Unangaki iminyaka? Ngina 22. But uyamthanda uyimisele ngayo? Ngiyamthanda kakhulu isona sizathu esenza ukuthi ngize la sesineminyaka futhi sithandana. Ayiziboni nje ngihlukana naye. Babukeli uthi sisakazibona ehlukana ne-stepfather sakhe so and nje uyamthanda kakhulu. Le ndaba iyindida awusho ubaba i-stepfather sakho udali wakho njengamanje noma wakho banazi izingane noma banazo ezinye ngaphandle kwakho wena ngoba vele uthi stepfather kuyena? Bebenazi izingane amawele zasezashona ke. Bebekhiphile nje kwi-family trip uma wathi ngizosala mina ngigade ekhaya. Kodwa ngalolo langa ubaba awagcina engahambanga. Uma wagcina kuhambe yena nezingane. Baba sengozini ingane zashayiswa imoto. Zihamba naye kodwa uma ukuthi kanjani kangazi. Nokuxabana nje kubuye baxabane kwaqala lapho belwa. Mhlawumbe ngase kuyi-enge ukuthi izingane mhlawumbe azisekho izingane zabo zobabili. Siswami kuzolunga okungakubulali kuzokuqinisa kulomhlaba but nangu umbukeli nayo bazofaka ama-advice laphana uzobuka kuma-comment ukuthi bathini.
Babukeli ngiyabona kunjani eSouth Africa umhlaba uyaphenduka and awumile. So my sister kunzima kunjalo awusho. Ubaba uyistepfather sakho le udala wakho othandana na umuntu ama wakho. Nihlala naye yini lapha ekhaya kini? Stepfather sami noma bakipitile lapha ekhaya. Oh. Kodwa ubaba unawo amakhaya umani kuye unako ukuthi abuye avakashe aye khona emakhaya. Kodwa futhi ubaba unawo umuzi wakhe nje wakhe oseBluff. Uma akazi ngawo yini owazi. Oh. Okay. Awusho ubaba usebenza phi ngoba phela eBluff akuyona indawo noma yobani? Ubaba usebenza ekhampanini ya Coca-Cola. Unemali. Futhi nje awulambi lapho. Hawu angilambi nakancane nje ngiphethe kahle. Manje into engifuna ukuyazi njengamanje uma wakho ngoba sizomtshela namhlanje sizomfonela. Methi hlukana nendoda yakhe wena lithini lakho? Hayi ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane naye nje lami ngama lapho. Uthi ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane mina nobaba. Okay. Kodwa manje ngiyacabanga ukuthi phela umuntu uyamthanda kumele liphume leligama lokuthi ubaba. Kumele uthi hayi udala wakho wakabani sibonga umpembu lo. Ubaba wakamthetho. Isithandwa sami. Hey South Africa. Akuhle ngoba kuthini eMzansi. South Africa nayibonela ukuthi isithandwa sami. Sisaba hayi ngiyakuzwa inhliziyo bathi iyaphi iyala ithanda khona. Hayi wena. Manje uyayibona sekushada. Ngiyayibona unako vele ukungithembisa ukuthi ufuna ukungilobola. Yini nje yenza ukuthi uzokushada? Ohluke ngayo noma wakho. Okokuqala nje umana akawazi lo muzi lo kababa oseBluff. Ziningi nje uma izinto angazazi ngobaba mina engizaziyo. And futhi ubaba mengabe nami uzizwe khululekile akahlale ethetha nje angihlale ngithetha njengoba uma uhlale ethetha. Ngaso sonke nje isikhathi yena umoya wakhe nje uhlezi phakeme. Uyawazi amaphini asebank? Amaphini asebank wonke ngiyawazi futhi ahlala kumina. Lokho kusho ukuthi uma akanayi access ezintweni zababa yebo. Siswami Nosihle. Njengamanje mamkhize ngiyacabanga ukuthi emagcwabe kumele sifonele uma wakho. Yabo? Umazisi uthi wena nestepfather sakho niyathandana senina 3 years nithandana. Right? Ngizokhipha ifoni njengamanje ngikunikeze awusaba ngithi? Hayi angisabi. Sibundu uyabulala bathi sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa yonke indlela idlula la. Asista nje ngizocela udayele nje inamba. Hey simfonele ukhulume konke seswami. Hayi ngizokhuluma konke. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. Idlule la. Any 2 keys to get this welcome tone at R6 per month. T's and C's apply. Angifuni mina leyo Thompson. Hello? Yebo. Uyaphila my sister? Yebo. Hello mami uyaphila? Ngiyaphila njani? Awu muhle ongabonwayo wemihla ngemihla. Siswami mawami la nginosisi nje ofuna ukukhuluma nawe kuthi uNosihle ngabe uyamazi Nosihle? Yebo Nosihle mntanami. Okay ya nginayo Nosihle la. Khona into afuna ukutshela yona nje kahle ngizomnikeza ifoni then nisukukhuluma. Hayi inkinga. Yonke indlela idlula la. Yebo ma. Ya Nosihle, kwenzakalani? Yebo ma. Ngifuna ukutshela ukuthi right. Ngifuna ukukutshela ukuthi ngithandana nobaba.
uthandana nobaba ubaba wakho wafa nje manje kanjani ngiyazi ukuthi ubaba wafa futhi akafanga washona ma ngithandana okay khuluma ke noSihle ngikuzwa kahle phela mina angi-understand nje ukuthi kahle uthini ngithandana nomthetho umthetho yebo wena uSihle ungangenzi leyo nto mina ungangenzi leyo nto ungathandana kanjani umthetho kwazi ukuthi uthandana nami ubaba wakho omncane usho ukuthini mama uthi angakwenzi leyo nto kanti wawusho ukuthini ukuthi ngumfazi manje angiyimeli wena kusho ukuthi awuthethiswa wena mengabe ngitshela ukuthi umfazi awuzimele kusho ukuthi thatha umuntu wami okuyena ongijabulisayo wena uzothatha yena indaba ungabhekile ngaphandle ubheka abanye abantu indlela yokuthethisa ingane yini leyo ngithanda yena-ke mina umthetho nje wena uSihle yazi ngeke ubuye la ekhaya angeke nje ulale la ekhaya kuleyo nto oyenzayo vele sesikhobheni la umuntu othandana noma wakho ngiyamthanda nje ma nami uyangijabulisa nje bekujabulisa hayibo le ngane nkosi yami wena uSihle uphilile kahle khanda kakhulu yazi ukuphila kukho kwena awukho right ngempela awukho right ungathandana kanjani nomuntu owubaba wakho ombiza ubaba wakho ehlala naye endlini uthandana noma wakho kodwa kusho wena nje ma ukuthi wami ubaba wafa ubaba wakho manje usho ukuthini ukuthi ngithandana kanjani kusho ukuthi thatha umthetho ame ngabe wafa ubaba wakho hayi le ngane ngeke kodwa-ke ngiyamthanda uphilile kahle phana ngiphilile futhi ngiyamthanda umthetho ayikho leyo nto ayisoze yenzeka leyo nto uyibona ufile leyo nto kutshela angisoze futhi ngahlukana naye-ke mina umthetho yabo nje wena uphila awuphilanga ekhanda awuphilanga wena ngane ekhanda lo mthetho wakho ngifuna ukumthatha ngimbeke la ngikhulume naye kade ningiphumele kwami noba u2 nihambe kuba u2 ngizoyenza-ke nje leyo vele ikona oku-right lokho ngiyayiqala nje mina ingane enganangqondo kanje ngiyayiqala nje ingane enganangqondo kanje ubaba wakho loyana wakukhulisa kusukela umncane wakukhulisa usuzowenza njena wena wawuzombonaphi ukuba ngifikanga naye lapha ekhaya ngibonga wena-ke futhi lapho ngibonga wena hayi ke kusho kuthiwa khulisa ingane wena iyokujikela isindala awukazi ungikhulise ma uqede kusho wena ukuthi bengikhulisa umthetho mina wena awukazi ungikhulise mina angaze ngikhulise awukazi ungikhulise bekuba lade mtshela ukuthi angikhulise nawe ngoba bekuyimina naye umthetho ukuthi ngitshela into eyodwa kwangithengela yona ayikho leyo nto umthetho uma ngenzela izinto wena wohlezi ucomplain wohlezi ukhuluma futhi-ke nje wena ungizali nje wena uyingane njani vele wena uyingane njani ngiyingane lo wayakha mina ngakhiwa uwena ukuthi ngibe nje usukhuluma yonke le nto lena ngoba nakho usuthole umthetho sengithola isibindi-ke sokuthi ngikhulume ma angisafuni ukukhuluma nawe-ke manje mama yebo ya mama manje qhamukathi vele umtholaphi uNosipho loyo usibhalele la kwiVumani Film so sithe asikhona namhlanje ukuthi sikutshele lo daba so manje angazi noma ikhona indlela engiyenza ngayo nikhulumisana angifuni ukukhuluma nawe manje ngicela umthathe lapha emikhona nje umthathe umlethe la umthathele ingubo zakhe uhambe naye angiyidingi ngisho nalezo iy'ngubo zakho mina vele angizidingi kwalezo iy'ngubo vele umthathe uzongithengela ezinye iy'ngubo angiyifuni uyigqoke angisafuni futhi nalokukhuluma naye lo mthetho wakho nathi asifuni ukukhuluma nawe angisafuni nje wakukhuluma vele angazi usuyeboneni kwakuwena nje umthetho wamina hewu uyayivala ifoni mama manje njengamanje senze njani sikusize uthathe iy'ngubo then angiboni ukuthi ngisazoya mina vele ekhaya ngizohamba-ke kumthetho mhlawumbe umthetho ozokuthathela iy'ngubo hhayi ngizothola iy'ngubo ezintsha angisafuni ukuthi nje ezongihlanganisa nomama umuntu ngikhuluma naye kahle uyangidikila nje my sister kuzolunga yabo kodwa at least ngoba Moses usave umthetho wakho ngiyabona uncuma nokuncuma masikhuluma ngayo ngawo umthetho inyambosi wabukele okay siyabonga ababukeli zonke izinto zenu niyifunayo zilunge siswami
Siyabonga kakhulu but-ke musu khona ukuxazisayo uboshwe ne. Khona sizokwazi ukuthi ube safe. Akumele sikuthole sushayeka sunamabo. Kodwa ngiyakuthemba ngibonile ukuthi uyazizwa uma ukhuluma ngomthetho. Shuthi uzokuvikela. Ngiyabonga kakhulu nje nami ukuthi ningisize. Babukeli siyabonga kakhulu konke kwenu kulunge. Amen.